Okwena bakhona emakhaya ngibingelela obingelela ko umthazamini empumalanga ngePetitive. Ngekholwa ukuthi angeke bonke abantu baze bakuthande lapho ngiyakholwa kulelo gama lelo. Futhi angeke uze uphumelele abantu bangagcekanga. Umuntu mayekufuna ngendlela yakhe angagila ngayo kuze uwe. If umuntu oweak uyagileka ulimale kuphi emoyeni. Ngibona khona ekhaya ngithi kuwe okushiwo ngami nokushiwo ngawe uNkulunkulu akahle usho ngibona khona ekhaya so wa give up futhi aphela ngemandla. Uyakwazi ukufunako, uyakwazi ukufisile, uyazi usukaphi, uyazi futhi ubhekephi. Uma bekunjalo ngibona khona ekhaya cina ube nemandla, uma isibindi, unga give up. Ungapheli amandla ngibona khona ekhaya. Nasakhona izimo ezikhona phambi kwempilo yakho ezenza ukuthi uyidoubt impilo, ungayiboni umuntu ozokuphumela kusasa. Ngithi mina kuwe themba, ukholelwe, ukholwe ungakaboni lutho, ukholwe kungakenzeki ngoba uNkulunkulu ukhona kuwe. Izinto zakho likhona kuwe futhi liyakusebenzela ngibona khona ekhaya. Zwane ngami ngikuthembisa ngithi mina uthi phela unyaka kukhona okuncane nokuhle ekubonile kuphi empilweni yakho. UNkulunkulu ayendawo ukuthi unyaka yasuka nomthombo sesini noma uyaphela. Kholwa bese uyathemba kodwa ngithi kuwe ungabhuzi nababhuzako. Yiba wedwa. uNkulunkulu ufuna sokwedwana akwazi ukukweza. God bless you.